leyo. Baba uMgomezulu. Kunendima oyidlalayo njengobaba omdala ebandleni kuBhuti uMajola. Amen. Owesilisa makaqonde abekezele ekukholweni, abekezele othandweni ukuze ezofundisa uBhuti uMajola osanda kufika eGrace. Amen. Ukuthi makuphuma inkonzo ziyaqoqwa izitulo. We are getting ourselves organized for the prophecy to be fulfilled. Amen. But asikwazi ukwamukela the prophecy kunhlaka nobani uzenzele okwakhe. There is no order. Kodwa uma ubaba ukhanyile ezodonsa ubaba udlakala ezithulula ubaba ukhanyile nodlakadla ezithulule kuBhuti uMajola noBhuti uMajola azithulule kuSimtho kuzoba neorder. Uma umama ezofundisa laba ukuthi masithandaza samukela isibusiso sivula izandla. Yeah. Nobaba udlakadle efundise laba ukuthi masithandaza samukela isibusiso senze njani sivule izandla. Cela sithandazeni bazalwane. Cela nenze an act of faith masithandaza samukela isibusiso. Look at the order. Everyone ebandleni is on the same mind. Yes. Wonke umuntu is doing the same thing. Angahlala kanjani kuThixo angasilethi isibusiso asethembisa ibandla. Uma ibandla komntwana uyazi ukuthi makuthandazwa sivule izandla. Uma umuntu omusha azi masithandaza sivule izandla. Umama azi ukuthi masithandaza sivule izandla. Ubaba azi ukuthi masithandaza sivule izandla. Ubhuti azi ukuthi masithandaza sivule izandla. Umfana omncane azi ukuthi masithandaza sivule izandla. Angahlala kanjani uNkulunkulu. Angahlala kanjani uNkulunkulu. Asiphakameni bazalwane. Angahlala kanjani uNkulunkulu. Ufuna senze umthandazo othi Nkosi bring order to the church. Oh hallelujah. Bring order to the church. Ibandla must be aligned. Ubaba wenza kwakhe. Umama wenza kwakhe. Ingane uNkulunkulu uzoyithulula kanjani into uma sonke singenzi into efanayo. Ngoba lento hayi ngoba umprofeti ngebandla. The prophecy came for the church, not for individuals.